udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. UNkulunkulu wethu owenza konke akuthandayo ezulwini, wenza konke akuthandayo emhlabeni, wenza konke akuthandayo nangaphansi komhlaba ezinzulwini zonke. Akothi isimangaliso sikaNkulunkulu lesi. Ubungemthathe, ubungemkhonze. Ngisho mina ukumkhonza ngobungcwele. Ungamhlanganisi nalutho. Uzobona umvuzo wokumkhonza. Baba uNsibande uyakubingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Sivumo leso ngikubingelela ngaso esitholakala kwabaseFilip chapter 2 verse 11. Zonke izilimi ziyovuma zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu esitholayo ekhuluma ngentshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni. Ngiyacela ukuthi ngigoqe ngikhuleke simnxuse uNkulunkulu wethu abe kanye nathi nangawo mzuzu. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke okuhle osenzele khona. Athi uJobe sokwamukela okuhle kodwa yini singamukeli nokubi kuNkulunkulu wethu na? Ingakho izwi lakho lithi sibonge konke ngoba konke kuyintando yakho esihlangabezana nakho. Siyakubonga ke Nkosi nangalolu suku lwanamhlanje. Ngiyakhuleka ngicela ukuthi ube kanye nathi kulomzuzu. Ngikhulekela bonke abagulayo. Ngiyacela Nkosi ubaphilise. Uyabazi baphethwe yini ezindaweni zonke ezihlukeneyo abalalele lenkonzo. Ngenxa yokuthi umuntu ulalele lenkonzo, uma eyilalele ngokukholwa, ngiyakhuleka Nkosi ngicela umphilise ngoba uNkulunkulu ophilisayo uJehova Rafa. Nangawo ke lo mzuzu Nkosi ngiyacela ube kanye nathi, ubusisa abaletha abantu ekhaya lezwi. Siyabonga kakhulu Nkosi, bangenile abantu, siyabonga. Siyakubonga Nkosi, siyawushaya nomoya wama-emojis ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyacela Nkosi aphela ama-emojis. Siyabonga ke Nkosi, banathi ibanathi kulo mzuzu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike sizoqala enkonzweni yethu singene kuyo sibheke ukuthi uNkulunkulu ngomoya wakho ingcwele usiphathele namhlanje. Sizofunda kuMathewu chapter 5 verse 3 bese siya ku10, 11 and 12 ngoba kunento efanayo kulama verse. Verse 3, babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Sibheka ukuthi wabanjani umbuso wezulu. Abampofu babusisiwe. Verse 10, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Verse 11, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Okungukuthi nathi sizozingelwa. Uready yini ukubhekana nesimo sokuzingelwa na? Uready yini? Uzingeliso kwenyamazana la ubonakala khona uyabulawa, ungeze udliwa, kodwa ubulawelwe inkosi yethu uJesu Kristu. Ayike ngicela siqonde lokhu ngombuso wezulu. The kingdom of heaven is not something earned. It is more a gift than a reward. Umbuso wezulu uyisipho. Besilapha izolo sikhuluma ngalokho. Sathinta abaseRoma 6 verse 23. Sathi inkokhelo yesoni ngukufa. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Sikhuluma ngani? Ngesipho somusa. EkaJakobe chapter 1 verse 15. Uma inkani ukuyisithathile,
ibeletha isono. Sikhuluma ngani la? Inkokhelo yesono ingukufa. Uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Umbuso wezulu ke ungowalaba abashiwo kuverse 34, kuverse 3 and 10, bangabanikazi balombuso. Kuthiwa kuJakobe 1 verse 15, uma inkanuko isithathile, inkanuko i-desire, when desire is conceived, isithathile. Yathi uyabona ukuthi uma ngikhuluma ulimi lwabadala ke kuthiwe usesithathile isisu, usebambile umama. So ke njengamanje kuthiwa ke uma inkanuko isithathile, inkanuko isibambile la kuwe, ibeletha isono. Ngathi uyabona ukuthi ufika kushela umuntu ongamfuna akusukele nje akushele uze iqala uthando, iqala inkanuko mayisithathile ibeletha isono, seniyolala. Uma isono sesiphelelisiwe sizala ukufa, ngoba inkokhelo yesono ingukufa. Kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakathi. Isipho leso singukuphila okuphakathi. So kukhulunywa ke la ngombuso wezulu. Ungowabanjani na umbuso wezulu? Babusisiwe abampofu emoyeni, ukuba umbuso wezulu ngowawo. Ukuba mpofu emoyeni ukungaziqhenyi ngalutho ngokukamoya. Ukuba mpofu lokho, ungaziqhenyi ngalutho, ungazigabisi ngalutho ngokukamoya, ungaziphakamisi ngalutho ngokukamoya, ukungabi nalutho ongalubalela kuwe ngokukamoya. Ayikho into ebalela kuwena. Ngiyakhumbula sike sakhuluma kulezi insuku nomama uNsibande, sikhuluma ngomunye umfundisi. Kuyaligxeka leli tole lithi inkosi ithatha konke nezandla zami nenyawo zami. Wathi uzosala nani mase ukunikeza uJesu konke? Athi wayikhuluma esenyameni. Ukhuluma esenyameni. Thina siziphakamisi ngalutho, angiziphakamisi ngezandla zami. Phela uma ngiziphakamisa kusho ukuthi ngizokwenza into emelene noNkulunkulu. Ngizohamba izindlela into ezimelene noNkulunkulu. So ungaziphakamisi ngezinyawo zakho, uhamba indlela uNkulunkulu angayithanda. Ungaziphakamisi ngomlomo wakho, ukhulume into uNkulunkulu angayifuni, uqamba amanga, uhlebe, uncetheze ngalomlomo wakho. Ungakwenzi lokho. Kuphakamela uNkulunkulu. Oziphakamisayo uNkulunkulu uzomjezisa. Athi izithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla khona uSathane akumbalekela. Ukungabi nalutho olungabalelwa kuwe, ukuba mpofu emoyeni, ukuba mpofu emoyeni. Masibheka izwi lenkosi uLuka chapter 18 uverse 9 kuya ku14, kukhulunywa ngomfarisi nomthelisi besethempelini. Uthi kuverse 11, umfarisi wema wazikhulekela ngokuthi, Nkulunkulu, ngiyakubonga ngokuba 1, ngingenje ngabanye abantu, izigcwelegcwele, abangalungile, iziphingi, nanjengalomthelisi. Yambona ukuthi uyaphakama, usho izinto anazo. Akekho mpofu emoyeni lo. Akekho mpofu emoyeni. Mawuqala nje uzincoma, awukho mpofu emoyeni. Uzincoma ngemoto yakho, uzincoma ngendlu yakho, uxole, noma uzincoma ngokugqoka kwakho, noma uzincoma ngani. Lokho uzincoma ngakho, it means awukho mpofu emoyeni. Uthi ke umfarisi, Nkulunkulu, ngiyakubonga ngokuba ngingenje ngabanye abantu, izigcwelegcwele, abangalungile, iziphingi, nanjengalomthelisi. Sibheka uverse 12. Number 2, uyasaqhubeka nokuzincoma, ngizile ukudla kabili ngeviki. Akuyona into ofuna ukuyikhuluma ukuzila kwakho ukudla. Ngoba mawukhuluma uthi uzilile, usuphumile emkhosini, usuphumile kwifasting. Wena musuphakamela abantu uthi uzilile.
usungaxoxa uma usuphumile, hayi kade ngisemkhosini. Ngoba uma uxoxa usesemkhosini, umvuzo wakho usuwutholile, lisho njalo iBhayibheli, Matthew chapter 6. Uthi-ke ngizile ukudla kabili ngeviki, 3, nginikela okweshumi kukho konke enginakho. Ukunikela okweshumi. Uyaphakama umFarisi. uNkulunkulu akamfuni umuntu ophakeme. Uziphakamela nje. Uyositshela iCV yakhe yokukholwa, kanti akungenwa ngeCV ezulwini. Hayi akungenwa ngeCV. Siyambonga uNkulunkulu wethu usinikelela ivangeli. Uverse 13. Uxolo. Uverse 13. Kepha umthelisi emi kude. 1. Wayengafuni nakuphakamisela amehlo akhe ezulwini. Kodwa number 2, washaya isifuba sakhe ethi uNkulunkulu ngihawukele mina so. Ukushaya isifuba ke akukhona lokho esikujwayele umuntu ukuqhosha. Phakama washaya isifuba ethi ngihawukele mina so. Wayengafuni ukuphakamisela amehlo akhe ezulwini, ehlonipha kube ngathi uyambona ongabonwayo, engafuni ukubheka lapha engakhona. Wena unjani? Uyaqolozela nje ezulwini. Qolozela unezono unjani? Qolozela uvuka emkipitweni. Qolozela uvuka bakithi. Thina bantwana bakaNkulunkulu semhlonipha uNkulunkulu. Angisho ukuthi musuqolozela ezulwini, kodwa kwabanzima kule ndoda nokuthi iqolozele nje ezulwini. Yazi mela lapha kude. Yathi uNkulunkulu ngihawukele mina so. Umkhuleko lo wokusindiswa. Umkhuleko lo othinta uNkulunkulu. Ngoba akabeki izinto eziningi, akasho ukuthi usibanibani ukuthi usibanibani sahamba nosibanibani sayokutshontsha umoba sahamba, cha. uNkulunkulu ngihawukele mina so. That is a perfect prayer yokusindiswa, yokuphenduka. uNkulunkulu ngihawukele mina so. So izinto ezenziwa umthelisi. Number 1, umthelisi wazimela lapha kude engafuni ukuphakamisela amehlo akhe ezulwini. Number 2, washaya isifuba sakhe ethi uNkulunkulu ngihawukele mina so. Washaya isifuba sakhe. Useyabuza kuJesu uthi ngithi kini lo wehlele endlini yakhe. Okay. Verse 14, ngithi kini lo wehlele endlini yakhe elungisisiwe kunomunye, ngokuba yilona loyo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, kodwa ozithoba uza kuphakanyiswa. Ithe umbuzo ngiyaxolisa. Uyacacisa uJesu uthi lo umthelisi owehlele endlini yakhe elungisisiwe, kuba wathi uNkulunkulu ngihawukele mina so. Akazange alanda izinto zakhe eziningi anazo. Xolo, ilobo-ke ubumpofu esikhuluma ngabo. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Awuphakami uma umpofu. Awuqhosheli abanye ngezinto nazo uma umpofu, ngoba zifana nezingekho, ngoba uzoyazi ukuthi uzofa uyishiye. uNkulunkulu akasize. uNkulunkulu akasibiyele. Ngoba asizukwazi ukuma phambi kobuso bakhe uma sinezinto, uma sinezono esizenzayo noma esizenzileyo, sidinga ukusindiswa kuzona. Ngoba oziphakamisayo uyothotshiswa, kodwa ozithobayo uzophakanyiswa. Ukuba mpofu emoyeni ukuzibona uyisoni noma kungekho sono ongazivumanga osikhumbulayo. Usho njengomthelisi uthi uNkulunkulu ngihawukele mina so. uNkulunkulu ngihawukele mina so. Ngakho-ke sidinga ukuhawukelwa, sidinga ukuzibona ukuthi siyizoni. Uma uzibona ungcwele ngcwele uphakeme ubhampela uNkulunkulu, uzoba senkingeni. Siyizoni. Uthi uPawuli ngiyesikhulu kunani nonke. Nami ngiyamvumela ngingesikhulu kunani nonke la ekhaya lesi. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu, yena ongahlulwa lutho, sizongena ezulwini sofinyelela ngaye nje.
Sibheke u1 John chapter 1 verse 8 no verse 10. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Uma nje sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Uma sithi asonanga verse 10 simenza umqambi manga nezwi lakhe alikho kithi. Uma sithi asonanga simenza umqambi manga. Ngamanye amagama akekho umuntu ongonanga. Akekho nje umuntu ongonanga. Ingakho kufanele size enkosini uJesu esihlanze ngegazi layo. Uma ke sithi asonanga simenza umqambi manga nezwi lakhe alikho kithi. Umpofu emoyeni akanayo i-self sufficient. Ukwaneliseka emoyeni. Umuntu ompofu emoyeni ufuna ukukhula usuku nosuku. Umuntu ompofu loyo ufuna ukukhula nosuku nosuku, akafike ekwazini. Ufuna more ngaso sonke isikhathi, ufuna ukukhula. Isimangaliso umuntu ompofu. Kodwa abantu abacebile abayikhathazi ngalutho. Abantu abacebile bazihlalela nje bafunda amaphephandaba benze lokho nalokho. Kodwa umuntu ompofu emoyeni akahlali. Ungena ngisho kuma fasting azila ukudla ngoba ufuna uNkulunkulu. Akayineliswa yilokho ayikhona, ufuna more. Ngoba unjani umpofu. Sikhuluma ngabantu abampofu emoyeni. Ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Umpofu wena mntakama. Umpofu yini wena mntakababa. Umpofu. Iba mpofu. Ulangazelele ubiso lungokamoya. Ulangazelele ukukhula njengengane esanda ukuzalwa. Langazelela ukukhula kumoya. uNkulunkulu uzokusiza. uNkulunkulu ngeke akulahle. uNkulunkulu ngeke akudele. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Siyambonga ke kakhulu sengifikile emaphethelweni enkonzo yethu yanamhlanje. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abuyele, uNkulunkulu abe nawe nomndeni wakho wonke. Ubaba uNsibando siyavalelisa uthi masithandaze siguqe. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga uthando sithande ngalo, siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngokukhuluma kwakho. Siza ke kube lona loyo olalele. Ngiyacela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Sesifikile leso sikhathi. Ube nosuku olumnandi. Ubaba uNsibando uyavalelisa. uJesu Kristu inkosi.